enkulu. Amen. Praise God. Sisamile kanjalo ngicela sishayele ubaba uShabanga izandla ezinkulu. Singahlala phansi. Ngiyathanda ukubingelela umfundisi uJola nomama umfundisi uJola. Ngibingelela umama umfundisi uKhumalo. Nabo bonke nje abafundisi mhlamba abasivakashela abakhona. Ngibingelela obaba nomama nezinsizwa nezintombi uSunday school ama worshipers media team iband ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu. Amen. Oh sorry Bafo. Praise God. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu. I won't be long. Praise God. Amen. Bishop uyafakelana ipressure. Hey yazi bazalwane ngizwe ipressure kakhulu khona nobhudlethiwe la abantu abakhulu. Hey ngiyabona manje. Praise God. Siyakubingelela bhudlethiwe. Praise God. Amen. Siyabonga abazalwane kakhulu, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Sama Ebenezer esasho umama uyazi uNkulunkulu ubeke lento bishop yokuthi we are in a harvest season. Yes, Baba. We are in a harvest season as ibandla. Yes, Baba. And mawubheka kahle there are signs that God is giving us. Kunezimpawu lento yakaduma, it's one of the signs. It's one of the signs because you must know ukuthi uma kuthiwa ibandla liyabongwa ngemisebenzi yalo, you must know ukuthi uNkulunkulu is honoring and blessing the sons and daughters in the house. So lento yokuhonorishwa, it's a sign of the season. Amen. Praise God. Amen. Ngithi mina bafowethu we are in a harvest season. Sisesikhathini sani? And isikhathi sokuvuna ke bafowethu, you know you must be very careful. You must be very, very careful. Khona into ekayashiwo usisibongi ngihlezi ngiyikhumbuza umama Khumalo. I think inkonzo yethu ephasika. I don't forget le ntshumayela angazi ukuthi indaba. Yes, Baba. You know wathi usisibonge ekhuluma la wathi it's a time for us to wake up. Yeah. To wake up ukuvuka ebuthongweni. You know leyanto sisibonge yazo wayikhuluma kodwa kwasho ukuthi yayikhulunywa umuntu kaNkulunkulu yangidla leyanto ngihlezi ngitshela umama Khumalo. We have developed a habit bishop yokulala ekhaya. Silala mhlambe the latest can ngaba u8 kodwa nje 7 o'clock we go to sleep. Akuona umthetho but it's some habit nje yenzakalayo. Uyazi indaba, it's because siyavuka ebusuku. Ngoba webazalwane, you know when it's a harvest season you can never sleep. Angeke uzukwazi ukulala when it's a harvest season. Because in a harvest season God is orchestrating things strategically. There are relationships uNkulunkulu awa-orchestratayo strategically. There are places that God orchestrates strategically. And you can never sleep. Mawumuntu olalayo, you can never move by faith when God is saying something. There are opportunities that are strategic. uNkulunkulu awalethayo empilweni yakho. You will never grab those opportunities if umuntu olalayo.
You need to wake up from your sleep. Yazi ukuthi uma ngathiwa mhlambe khona intshumayelo ekufanele ngiyishumayele, uma mhlawumbe ungazwanga lutho, izwa lento engiyishoyo. Wake up. Wake up, it's a harvest season. You need to cultivate an intimate relationship with God. Because you can never see what God is doing. You know, ngiyayithanda lento eshiwo bishop ukuthi uNkulunkulu uthe. uNkulunkulu yazi when you ubuka le ministry and how this church simuva sizala and how this ministry has been moving. It's because of a prophetic instruction uBishop ayitholile. And how are you going to receive a prophetic instruction if umuntu olalayo? Because you must have an instruction from God to ukuthi ngiphuma ngibhekapi. When you wake up in the morning, you must always have an instruction for that day ukuthi indlela yami okay namhlanje ngiphuma ngibheka le. Manje kusizana uNkulunkulu akudlalela umlabalaba kodwa wena ulele. Kusizana. uNkulunkulu akudlalela umlabalaba kodwa wena ulele. You know, I thank God bafowethu because there's an opportunity. Nkosiyama angayilapho. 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 You know, they are Nkosiyama. Ay, bafowethu, you know, you need to cultivate an intimate relationship with God. You need to cultivate an intimate relationship. You must be able to hear from God. You must be able to hear from God. As easy, though they don't make sense. You know, Bishop Bafeta Taisa site laphan. You know, I was thinking, get mina, hey, yazi. Get mina, hey, uBishop is selling the site and we are going eMbokotweni. Yonke into eyimfumbe nje ungazi ukuthi yonke lento isho ukuthini. But it was a prophetic instruction from God. Uyazi ukuthi lithi iBhayibheli okay angiqedele lento kaBishop. Uma uBishop esitshela ukuthi siyawela hey lento ayingayenzi sense. Sasibuzana sonke ukuthi ayi kuzokwenza kanjani? How is it going to happen? But uNkulunkulu orchestrated everything. uNkulunkulu bazalwane kade sixoxa nabazalwane sixoxa sisho ukuthi yazi usungaphiki ukuthi leli sonto lika ladilika kathathu. Usungaphika. The peace that we have namhlanje iyathusa. Praise God. Amen. Ngithi mina bafowethu, you need to wake up. Vuka manje ungabusalala. Makuvunwa kubiza ukuthi uvuke. You know sometimes bazalwane hey Nkosi yami. You know sometimes hey yazi lento iyamangaza weBishop because sometimes uye ubuke. Sometimes lapha ekhaya ngihlezi ngimtshela uMama Khumalo ngithi Mama Khumalo you need to wake up. Ngithi Mama Khumalo let asibe wake up ngoba you know iproblem ilento Bishop. Yokuthi uma omunye evukile kanti omunye ulele. That's the problem. Because if because singabalindi bafowethu. We are watchmen. We have to watch in the night. Where God gives us the assignment, la khona ukwazi ukuvimba izinto even komakhelwane. Where you are able to ukuvimba izinto because you are a watchman. Manje inkinga uma omunye umuntu elala ngoba wena Bishop uzovuka neinstruction abese kulwisa. Uthi wena uthe uNkulunkulu asishonele because you are clear when
abesethi yena hayi asikwazi ukushona le ngoba. That's why bafowethu wonke umuntu mama uNgcobo, wonke umuntu ekhaya must wake up. God needs to put this thing in our spirit ukuthi everybody must wake up. Akekho umuntu ofanele alale bafowethu kulesi sikhathi. Akekho umuntu ofuna ukwazi ukulala. You can't sleep. You know thina sisebenza amafamini, sisebenza lapha eSteelbank enkampanini yensimbi. But umama uyazi ngilala ngo7. But every day I'm ebusuku ngivukile nje. Every day ngivukile ekuseni ngiyahamba kodwa. I pray at 12 o'clock ngivukile ngiyathandaza. 3 o'clock I go back to sleep. Mina ngilala kakhulu mangifika emsebenzini. I sleep so that I'll be able to have time to wake up ngoba you can never sleep because umulala uzobona abantu bevuna wena uxakeke ukuthi why ungavuni kanti wena ingoba wena ulele. Wena bese uyaxakeka ukuthi wena why okhumalo are taking decisions, everything is falling into place. You know when I sold the site lapha kaPP abantu abaningi ngoba abantu bagcwele ubuthongo. When we sold the site nomfowethu uNkulunkulu told me wathi ngoba ubaba wayene site lapha kaPP wathi uNkulunkulu wakhuluma nami uNkulunkulu wathi Khumalo lalela lento ngoba bafowethu khona izinto ngeke uzuyithole umuntu obuthongo. Wathi uNkulunkulu lalela Khumalo lento nomfowethu izonixabanisa. This is a family house. Wathi hlalani phansi. What I want to begin a journey with you, but angikwazi ngifuna ukukubusisa ngomshado. But awuzokwazi ukwakhela kulento yakini. Awuzokwazi ukwakhela kulento yakini. And we sat down nomfowethu uyamazi, sizwanani. Oh. uNkulunkulu ngiphe bafowethu yazi lento ayila ekhaya. You know God gives you the heart. uNkulunkulu ngiphe inhliziyo kamfowethu. Ade ngifonela izolo ade sambile nomama sesibuye. Ubone ukuthi ungifonelile ngithi ungifonela kangaka umfowethu ngicela ukubuza. Hayibo besikazwani. It's only when I came to Ebenezer la khona uNkulunkulu wangipha inhliziyo kamfowethu. Ngelinye ilanga Bishop God told me something. Ukhonze eZion, uBishop waseZion. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wakhuluma nami wathi engizwe ukuthi there's this thing. Angithi sihlukene ngomama kodwa zalo ubaba oyedwa. There's this thing between nomfowethu mina nomfowethu. And I want to break this thing. Wathi umoya ingcwele hamba uye emsebenzini kuma savings zakhe uthatha u3000. Uhamba uyobeka enyaweni. Ngangazi nokuthi uyagcotshwa ngale weekend. Wafika wakhala benonkosikazi wakhe bakhala. They cried. Ngaqala ukubona inyembezi kaMfowethu. Wakhala. Wathi Mfowethu njoba ngilo fanele ngiyogcotshwa ukuthi ngibe ubishop. Ngidinga iskapu ngidinga ukuthi imali ayikho. Lezo zinto ngeke uzuyithole lezo zinto if umuntu obuthongo ngeke. You know God told me sasho lento eside. uNkulunkulu wakhuluma nami wathi Khumalo you need to sell this site. Hlala phansi biza umfowenu hlale phansi. Because land izonixabanisa. Because I can't bless you. Angikwazi ukubusisa ulapho kuleyo ndawo yakini. I can't bless you because I want to demonstrate my power. Ngifuna ukubusisa, ngifuna ukudemonstrate amandla ami phezu kwakho. But I can't bless you lapho. Wahlala phansi nomfowenu nikhulume. Ngahlala phansi nomfowenu ngathi mina mfowethu this is into ebekeka enhlizweni yami ukuthi no. I think this thing nami ngangisida ngaba isidi yami lento yokuqala impilo yokuthi ngithathe a step of faith. Wathi umfowethu hawu mfowethu ngiyabonga. Mina bengibona uthuli nje bengithi mina bengixake ngithi umfowethu ucabangani kahle kahle ngempela. Wathi bengibona uthuli nje mina bengixake ngayibona ha uNkulunkulu umdala. Sahlala phansi and we sold the site.
Kuleyo mali, I got 100,000 and I started the journey of 100,000. I started the journey of 100,000. You know, umi mindset yakho ishintshiwe. Uyabo bafowethu khona abantu yazi khona into kanje. Khona abantu ongabanikeza 100,000 namhlanje bobabili. Omunye because of a prosperity mindset. Omunye multiply one day. Omunye ashone phansi because of the mindset. Now uNkulunkulu trusted me because uNkulunkulu had cultivated. Why sebona ukuthi Khumalo, I have cultivated a mindset, a prosperity mindset engqondweni yakho. I know Khumalo will make it. When I saw the site, they said I was going to fail. And I laughed to them. I tell you, izokhatha nabantu lento. Izokhatha nabantu. And if you are not willing, ungekho willing ukukwazi ukuma when people are talking, because you need to decide which voice are you going to follow. Which voice are you going to follow? Uzolalela abantu noma uzolalela uNkulunkulu? Zikhethele nina namhlanje ukuthi nifunani. Bafowethu, I tell you something. Besingasebenzi nonkosikazi. That 100,000 was a seed for me to get married. Namhlanje sithenga umuzi emafezini. Sithenga umuzi namhlanje emafezini. Sithenga umuzi we-1,000,000 emafezini. Sithenga umuzi we-1,000,000 namhlanje. But they said I was going to fail. Uma ngalalela uNkulunkulu wathi Khumalo, you know, into kufanele kuyenze ukuthi yabona ngoba abantu yababona ukuthi bathini, zivela uyivalele. Because angifuni ukuzwa nokuthi bathini. Because when you move by faith, you focus in what God is saying. And you guard against unbelief. Because usathane uyafika zotshala imbewu yongakholwa ye-unbelief. Yabona if bengahlala phansi ngikutestifyele, if we were to testify in details, ubuzowabona amandla lolugcobo. Kodwa angikwazi because of capacity sometimes. You know the capacity. Khona izinto ongakwazi ukuyithwala. Ezokushaya phansi. Bafowethu, lento esiyibona kodladla, it's not akuyona umlingo noma yini. This is the God of this house. This is the anointing of this house. Odladla baphuma la phakathi kwethu. Ondamane baphuma la phakathi kwethu. So lento ibona kubona uNkulunkulu told me ngelinye ilanga Bishop wathi lalela ke Khumalo. Wathi i-greatness ifikile ebandleni. Wathi lento ebeniyibona kodladla isiphezulu kwenu manje. And Bishop knows. Bishop uyazi ngoba sometimes umgojo ufuna umfakazele. Bishop knows. Bishop knows. Praise the Lord. You know, ngifuna ukuthi bafowethu, you know, you need to guard against unbelief. You need to guard against unbelief. You know, you can. Ngisachaza bafowethu ukuthi ngayivalela ngayitshela ukuthi I'm not going to lentoza nabantu angizulongichaza into eziningi. Ngayivalela futhi ngangafuna nokuthi ngayezwa nje bekhuluma uKhumalo ihlathi ukhuluma lihlathi. Uphi uKhumalo namhlanje? Bathi uKhumalo ihlathi ngafana umlomo wami ngayithula mina. What I did, I cultivated
Mina ngasebenza ukuzakha ngoba last week ngale la sonto ngangikhuluma ngithi success is not something that you chase until you collapse, but it's something that you attract by what you become. So uNkulunkulu wangitshela mina wathi yabona Khumalo, you need to work on yourself. Ngoba uNkulunkulu bafethu, let me tell you something, uNkulunkulu akanankinga ukuthi kuphi. Besingasebenzi nomama phakathi kwenu kahleni bafowethu hawu. Besingasebenzi. Mina I even sold the site. There was no hope ukuthi Khumalo yobuye ephinda avuke. I even sold the site mina. So there was no hope ukuthi uKhumalo khona into eyophinde yenzeke. There's no hope. uNkulunkulu akanandaba ukuthi uNkulunkulu akanandaba nokuthi kuphi. uNkulunkulu akanandaba nokuthi kuphi. Iproblem kaNkulunkulu ukuthi ucabangaphi. Where are you thinking? Because noma ungabe semjondolo ovuthayo, ovuzayo. Othi mawunetha ushaya amaqonsi. But as long as your mind ungacabangi kuwona. Inkinga nje uNkulunkulu inkinga naye akuyona ukuthi kuphi. Khona abanye abantu Bishop oyathi hey yazi ngiyakuzwa Khumalo mawuthi hey nothing is impossible with God. Athi ngiyakuzwa Khumalo kodwa awusazi isimo sami. Hey mina yabona mina Khumalo mangase ngiyilalela isimo sami. Asho umuntu Bishop eneseed uNkulunkulu amnikeze yona. How much more abantu who had no abebengena seed kuphela? The only seed abebe na izwi likaNkulunkulu. They had no seed. We had nothing. Nothing. We had nothing. The only thing was a prosperity mindset. Ngithi mina uNkulunkulu bafowethu akanandaba ukuthi ukuphi. uNkulunkulu unendaba nokuthi ucabangaphi. Where are you thinking? That's why last time sasikhuluma sithi you need to cultivate a prosperity mindset ngezwi. You need to work on yourself. Abantu baspend isikhathi esiningi befocusa kubantu. They focus on other people ukuthi usibani bani wenzani kwenzakalani and they don't get time to work on themselves. You need to work on yourself. Because that's the only thing that limits God. Indlela ocabanga ngayo. That's the only thing that limits the blessing empilweni yakho. It's the way that you think. Ngimthandile ubhuti lethiwe methi ngiyakholwa ukuthi sekwenzekile. Because by declaring that, he is attracting it. The doors are open. Because the way that you speak, you know, Bishop Lento, yes, let ifuna discern ngisho abantu. Ifuna discern. One of the things, Bishop, that I have in my heart, uyazi unkosikazi wami, I've got an allergy of negativity and unbelief. Yabona mangizwi unbelief mina uyazi unkosikazi, ngathi ngiyancinzela umzimba. I've got the allergy of negativity and unbelief. Uyazi umama. I've got negativity. Yeah. Bafowethu iBhayibheli lithi kuyo yonke into oyigadayo gada inhliziyo yakho. Because inhliziyo yakho iyona, your mind iyona shape impilo yakho. But people don't guard their mind. People who don't work on themselves, they don't cultivate ingqondo yabo. They don't cultivate. They don't read. Abantu abafundi, they don't read. Lapha ekhaya uyazi umama, I have books lapha ekhaya. I'm not saying I read every day, but when ngibhorekele nje ngelinye ilanga ngizwa ukuthi lo, I read. Why? Because I'm working on lentoza. I'm cultivating a mindset because it's what attracts success in your life. It's a mindset. It's a mindset. It's a mindset.
That's what attracts success in your life. Success, khona abantu bishop who are very busy, you know, khona abantu abanalento yokuthanda uku-impress abantu. Uhleze ufuna ukubonakala ukuthi ubusy. Yabona makuqhamuka izinto, uyambona ushona namabhanoyi nangu useshona naba eCasino nangu eshona nabo le. Ubamba uyayeka ushaya. Yabona ulo wesifazane kwathiwa ubusy trying to impress uJesu. People have got that mindset. Uma uyalandela, there's no productivity la. Ibusy nje yoku-impress abantu. Akho productivity la. Mina ngiyabazi abantu ababhizi webishop. Yazi ukuthi sometimes ungaze intimidate wena uthi we sasala ke thina. Ungaze intimidate ukuthi yasala ke thina. Yabo labantu abahlezi behlanganisa umthola uphethe ama-file. Yabo uthatha uphethe ama-file uthi uhlangana naye drobheni uthi ungaze intimidate wena uthi we sasala ke thina. Nabo somathenda. After 5 years, there's nothing. After 10 years, you are back, there's nothing. Kodwa bese kuthi wena ankosi yami ngithanda lo sifazane owayehleze enyaweni kaJesu. Bese kuthi wena who is cultivating wena olalela izwi. Ake sifundeni bafowethu ngingaqhumayeli kakhulu. Ake sifundeni izwi kaNkulunkulu, Colossians 3 verse 16. Kuhamba kanjani kodwa ngisazi. Eish. Hey buddy. Hey Nkosi yami. Hayi. Ukhulisile bishop nabo buthelezi nojola la. Ngicela ufundele 3 verse 16. Colossians 3 verse 16. Ungibambele iversion yesiZulu nelo. Nesingisi. Amen. Ayibus. Yes, ngangifundela manje. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu. Livame, lifundisane ngokuhlakanipha konke. Liyalane ngamahubo, nangezihlabelelo, nangamaculo okomoya. Limhubele uNkulunkulu. Okay, ngicela ungibambele lesingisi ma. Okay, Mam Nonhle, ngicela ungifundele ma, ngicela ungifundele. Okay, so. Let the spoken word of Christ have its home within you, dwelling in your heart and mind, every aspect of your being, as you teach spiritual things and admonish and train one another with all wisdom, singing psalms and hymns and spiritual songs with thankfulness in your hearts. Okay, ngicela sisithoko ungibambele bandla. 11 version ethi let the word dwell in your heart richly. Ngiyalithanga elezulu malithi alivame. I'm reading from the NIV. Yes. It says, let the message of Christ dwell among you richly Hey, Nkosi as yami. you teach and admonish one another with all wisdom through psalms, hymns, and songs from the Spirit, singing to God with gratitude in your hearts. Yes, ngiyabonga. Let the word of Christ dwell in your life richly. Ngamanye amagama, you have to be filled by the word. Izwi likaNkulunkulu kufanele livame empilweni yakho. It has to dwell in your life richly. Praise God. Because
Because when you do that, ngasho last time, when you do that, you are cultivating a prosperity mindset. Because izwi likaNkulunkulu empilweni yakho, ngakhuluma last time ngathi uma uNkulunkulu into azama ukuyenza, the battle between the kingdom of darkness and the kingdom of light is to get the word through your mind. Praise God. Usathane is trying to condition your mind. He conditions your mind by ukugqisha amanga la empilweni yakho. Ukugqisha amanga. He's trying to condition your life, because if he can condition your life, he can control your life. So even God naye is trying to condition your mind ngezwi. Because if he can condition your life, he can control your wealth. Praise God. Amen. Let the word of God dwell in your heart richly. Let the word dwell in your heart richly. Praise the Lord. Amen. Siyambonga bafowethu uNkulunkulu. I thank God kakhulu. You know, Bishop, kulesi sikhathi ayikho into ebalekile njengokuthi align nento uNkulunkulu ayenzayo la. We have to align ourselves with what God is doing in this house. Praise God. God, you are not going to align yourself if you don't spend time with God. Bafowethu mawungathandazi ngeke bafowethu, I'm telling you. Noma ngaprofetwa kanjani. Every season that will come off in your life is ushered by prayer. Every season that comes in your life is ushered by prayer. Prayer ifanele ukuthi prayer, it has to be a part of your, ifanele ukuba part yempilo yakho. Because you can't even discern. You know, bafowethu umuntu othandazayo uba sharp. He is able even to discern even abangani aba wrong abafikayo empilweni yakho, because uSathane usebenza ngabantu. You know, iBhayibheli lithi uma uIsrael ephuma eGibhithe, I always say this, uma uIsrael ephuma eGibhithe lithi iBhayibheli kunabantu izizwe zaphuma noIsrael ezingewona kodwa uIsrael. They saw the opportunity, because nabo bebeyigqila lapha eGibhithe. They saw the opportunity basebethi nathi siyaphuma. Now lithi iBhayibheli mawufunda endleleni uNkulunkulu iBhayibheli libiza lezi zizwe nge-riffraff, the mixed multitude that was among them. Lithi, and the mixed multitude started whining. And so they had the whole congregation whining. Amen. They started complaining. The mixed multitude started complaining. And so they had the whole congregation whining. You must be careful bafowethu ukuthi abantu abaseduze kwakho iphi imbewu abayitshalayo. You must be very, ungahlali nomuntu ocomplainayo. Umuntu obalisayo ungahlali naye. Ungahlali nomuntu obalisayo. Ngoba ukubalisa kwenzani? Kwenza uvimbela uNkulunkulu ukuthi akwazi ukusebenza. Because uNkulunkulu usebenza ngento eyikhulumayo. So when you are speaking into ephambene, ngoba uNkulunkulu yabo bazalwane ingelosi zithatha amazwi akhulumayo. Because they are assigned. uBishop ufunde last week. Little the angels they are ministering spirits as they are assigned to serve us.
So zithatha izwi zilindele i-command kuwena. They take what you're speaking. So mawuloku complain ubalisa ingelosi zivele iphelele umsebenzi. Zithi thina sizobuka ke uyoza akhulume ukukholwa. Yekela ukubalisa. Namhlanje ngifuna ukuthi sengihlala phansi Bishop. I want to give Bishop time. Ngifuna ukuthi namhlanje with God there's always a way bafethu. Yabona testimony yethu no mama. I wish it can help your faith. It can strengthen your faith to know ukuthi God can do it. Lento akufuneka uyibuke ngamehlo okuthi hey okhumalo bazenza ngcono nani. It must challenge you. It has to challenge you. Bishop, no mama says decide ukuthi sifuna ukusurrounda ngabantu abasichallengeayo. The people who challenge us. Abantu abasichallengeayo empilweni. Amen. Bafowethu ngifuna ukusho namhlanje sengihlala phansi with God there's always a way. Angikhathali ukuthi ukuphi. Angikhathali ukuthi ukuphi. Into ebalekile nje kuphela ukuthi work on yourself. Work on yourself. Get rid of all the negativity. Get rid of all unbelief. Shintsha into oyikhulumayo. Musukuhlala nabantu abakhuluma into negative. Musukuhlala nabantu abangakholwa. Angisho ukuthi abangakholwa ukuthi abasindisiwe. Siyahlala, I've got friends even emsebenzini. I've got friends. But they are very positive people. I choose the ones engibabonayo ukuthi this person is positive about life. Yaba lo muntu ukhuluma into yaphambili. Even noma umtshela into athi vele athi eyikhumalo yazi. Ngeze ngibuke ngithi hayibo lo muntu ngathi uyakholwa. Athi eyikhumalo lalela. Yazi leyo nto ekhumalo izokwenzeka. I tell them izinto engifisa ukuzibona, engifisa ukuzenza. They tell bathi ayikhumalo lalela izokwenzeka lento. Izokwenzeka lento. So let us be positive, my friend. Let us believe God. Let us not miss this season. Let us pray more than anything. Let us pray and let us asibambe move kaNkulunkulu. Let us even seize the opportunities zama. Imbewu yethu. In the kingdom you have to understand ukuthi uNkulunkulu sometimes the sivuna ngama seeds ethu. You must understand lelo qiniso lokuthi embusweni kaNkulunkulu sivuna ngama seed. We must be able zama to grab the opportunities. I thank God ukuthi uNkulunkulu wangisiza nje bafowethu. uNkulunkulu wangikhulisa. Mangifika la uma engakasebenzi. I was very struggling financially. Not because umama wayengasebenzi, but because I was not a good manager yemali. I was giving, tithing, yonke into ngiyenza kodwa I was not a good manager yemali. I was not a good manager. Ngihamba omashonisa emsebenzini, uyabona nje igama, yabona abazalwane igama lakho libe libi nje. Uzubona thayibo. Lento yenziwa yini ngempela? Ngiko omashonisa, yabo I'm giving. La nje ubona yonke into ngiyanikela ngenza yonke into. Wathi umoya ingcwele kumale No. I'm not impressed by you giving. But what you are giving from you are mismanaging. Uyanikela kodwa unikela kabi because I'm not impressed. What uNkulunkulu, what you need to do Khumalo? You need to start saving. That's when I started saving. Sinesikhwama lapha, sine account lapha emsebenzini where we are saving. Bakubambela nje imali yakho. Bakusavela imali yakho. And uNkulunkulu wathi, Khumalo, you need to save. When you are saving, you are not saving because we are hoarder, we are godla. No. You saving so that you can be able to seize ama opportunities engiwaletayo kuwena.
You're saving because you want to seize opportunities even to sow, to meet the needs in the kingdom. How are we going to meet the needs bafowethu masingenayo imali? Fanele uqale uyokumashonisa. Yabona khona ngomunye unyaka sisibongi. I remember ipledge yami ngahamba ngayothatha iloan wathi uNkulunkulu wathi Khumalo no wathi ubuhlathi nje lento yenza. Wengasebenza uma. Wathi ubuhlathi. You are mismanaging. What from what you are earning, you're supposed to be saving. Fanele ngabe unayo nje imali. But there was this thing, wakunalento nje isiphithiphithi esasikhona ngangazi nami. Kodwa I think it's because uNkulunkulu wayengisebenza. Kukhona into engekho right. There was this thing, a disorder nje empilweni yami. uNkulunkulu ayakha. I was mismanaging. What uNkulunkulu Khumalo? You need to start fixing your finances. Put your finances in order. Start saving. Musukusave ngomqondo wokuthi uyazi ukuthi bazwana ukusave kwehlisa wathi uNkulunkulu when you are saving wehlisa isidingo sokuboleka. When I started saving ngaphuma komashonisa futhi abantu yazi omashonisa basemsebenzini bathi Khumalo wawini lotho yini ngithi mina hayi angiwinanga ilotho. Umqondo wabuya umqondo ngabona ukuthi no, what I'm doing is wrong. We started waqala khona izikweleti enganginazo wathi uNkulunkulu khokha lezo izikweleti ngoba iprosperity bafethu ayihambi ne disorder. I tell you something, there has to be an order. Wathi uNkulunkulu khokha lezo izikweleti zakho wenze yonke into uqede wenze yonke into ngayikhokha ngayiqeda. Wathi start saving manje. I remember ngelinye ilanga uNkulunkulu wakhuluma sasixoxa noBishop sasixoxa nje. And uBishop he was not even telling me. He was just siyaxoxa, we always phone each other sisikhulume. Uyahleka uzama. Ngumfundisi phela. How ufuna khuluma. So sasikhuluma and uBishop is telling me about izinto that needs to happen, izinto afanele azenze, and he's telling me. And ngathi enhlizweni yami because I've got a couple of thousands in my savings. And I said in my heart, how the opportunity. uBishop was telling me ukuthi there's 10,000 ekufanele wenze ukuthi ngathi mina how? Why can't I create this opportunity? Because I've got a couple of thousands. Ngathi Bishop ngamfonela ngathi Bishop akamtshela ngisho uMama Khumalo. Ngathi mina Bishop awu ma yase ngibuke uNkulunkulu sengiphi ithuba la. Ngathi mina ngizowusenda nje u10,000 manje. And I went to work ngaye emsebenzini nga requesta nje ngathi ngicela ningifakele u10,000 kulawo ma 1000 lawo. Ngicela ningisendele u10,000. Ngathi ngicela ningisendele u10,000 kulawo ma 1000 lawo. But I know Khumalo, don't worry. When you want it, ngathi mina manje. Bayisenda ngayiphusha nami. 10,000. Wathi uNkulunkulu yes Khumalo, now you are growing now. Because awunikeli ngoba awunikeli manje awuyingomashonisa uyonikela. No, akuyona leyo. Akuyona leyo. uNkulunkulu akafuna ukuthi ungene ezikweletini ngoba uthi wenzela igama. No. Ungaqala lapho kodwa kufuneka ugcine lapho. You have to grow. Amen. Where you start giving from your savings. Lapha ekhaya we save money, but we're not saving to hoard. We're saving zama so that we can seize opportunities. Because when it's harvest time, you know, uNkulunkulu angafrustrate isulmane. Lithi isulmane, Khumalo, I'm selling this building. How much you have? How much you have? Uzokwenza njani ungasave? Le ndlela phana ungacathi vele sayithola. Le ndlu siyithole ngoba besave. Let me tell you something. Bengafuna ukuyikhuluma Bishop. You know when God said uNkulunkulu told us no mama wathi start saving.
And ngaleso sikhathi sasingazi ukuthi sizokwenza kanjani. Wathi uNkulunkulu Khumalo, start saving. And we started saving, and we had to adjust impilo yethu ngoba sometimes bafowethu kufanele ufunde, it's wisdom. You have to adjust your life sometimes. Ungabe umuntu ogcwala emamall kakhulu. Because uzogcina uthenga nezinto ongayithandi nje. We had to adjust impilo yethu. Kwafanele ukuthi si-adjust impilo yethu. Wathi uNkulunkulu start saving Khumalo. Wathi ngizoninikeza umuzi. Start saving. Into sasiyisavela Bishop, sasisavela thina ukuthi sithenge isite. Sasazi ukuthi because we were speaking with people, umuzi sasifuna ukuwakha mass calculator, it was about go 500,000. We were going to build the house esasifuna ukuyakha. So we started saving. We started saving and giving, started saving. Yabo lapha ekhaya siyanikela mntanami, I'm telling you. Siyanikela, ungacabanga ukuthi siyanikela mntanami. Siyanikela mntanami, I'm telling you. We're saving and giving, we're saving and giving, we're saving and giving, we're saving and giving, saving and giving, saving and giving, until we came to a point la khona safika 500,000. Mina ngisho imali oyisavile. We started saving. Safika 500,000. 500,000. We had 500,000. If you calculate mama, let them asikhulume nje wisdom. If you calculate mama, imali oyiholayo. Uma ningase nithi niphila ngomholo kaBaba uNgcobo. Le yakho niyayisave. Let's say umuntu uhola 20,000. Ngiyalinganisa. How much 12 times 20, how much is that? 12 times 20, how much is that? 240,000. So do you think in 2 years you can't save 500,000? In 2 years you can't save. Sayitshela no mama sathi no. uNkulunkulu gave us the wisdom. No, let's start saving. Saqala sathi sophila ngomholo wodwa. Omunye umholo siyawugqiba. Ngoba ufuna ukugqiba uma umuntu. Ufuna ukugqiba. We started saving. Why? Because we know ukuthi njoba sithandaza, God will bring the opportunity. And then we seize it. God will bring the opportunity. And then ngafonela lo mfowethu umlu wale Kloof. Wangifonela Khumalo, I want to see this house man. Yes. Ngifuna ubona thina sicabanga indaba by that time Bishop bese sivele sazi ukuthi okay, we'll buy the site. Kodwa manje besithi masingathola isite ngala. Yebona. But ama site ngala awasatholakala. Masingathola isite. Afike lo mfowethu athi, yazi Khumalo, khona umuzi la. Athi umuzi uyimali engaka asho million kanjani. 3-bedroom house, une outside building, une garage, yabona une ngaphandle une building, une room eyodwa exhumene ne garage. 3-bedroom ngaphakathi one in-suite ubiyiwe. It's a beautiful house. It's a very beautiful house. And saya khona masifika yazi akakho umuntu owatshela omunye savele sathi umuzi wethu lo. Why sukhomba? Yabona sukhomba why? Because we have money now. We have money that we have saved. Amen. Sawukhomba sathi okay, yazi tesoyenza la. Let's bond to 450. Sihlanganisa mali lento zethu. Sa push a bank. Let's bond to 450. Ilento yam no mama sahlanganisa put a joint point no mama sahlanganisa masithi 450 but a bank u 450 mali encane kanje nifuna 450 ngempela sathi sifuna wona nifuna ukwenza sifuna ukuthenga umuzi kwathiwa besinganika phela ngaphezulu sathi hayi anime kancane lini anime kancane. So the house that we are buying, the bond is 450. Amen. Shayzanda.
said we're buying is the bond is 450. You know, yazi ngiyajabula mangibona ubaba Shabangu ngoba ubaba Shabangu uyazi waba nokukholwa bishop. Sisale phezulu. Ubaba Shabangu wavela wathi Khumalo wangibiza ngisesetendeni phezulu. Angangakasebenzi ngixakekele nje. Wangibiza umkhulu wathi Khumalo. Ufuna ukutshela something. Yabona mase uthenga umuzi. Ngathi umkhulu uthi ngizoba nomuzi wathi ngiyakutshela uzoba nomuzi. Wathi yabona mase uthenga umuzi. Mina wami ngawukhokhela u8 years lo semafezini. What I paid the house 8 years. And he told me, wanginezi wisdom umkhulu ukuthi when you want to pay the house, you don't have to pay 20 years. Enza kanje wenze kanje wenza kanje. Ngathi mina oh okay. Ngaqala nganani to oh yes it's possible to own a house lana. Ofwethu, why am I saying this? I'm saying this so that I can challenge you. For you to see ukuthi kahle kahle bafowethu it's time for us to move. It's time for us to move. No. It's time for us to move. Start dreaming. So, I'm telling you, the house that Eslentosa, it's only 450. Amen. Can you believe, Uguti, 450? We million. Can you believe? And the land is a manje lento phela. Bafowethu, let me tell you something. Lezi izinto ezethu bafowethu, I tell you something. Lezi izinto ezethu. Ezethu lezi izinto. These things ezethu. Yabona uDladla Bishop uke wangibiza ngangakakhonze eBenes bengibiza kusekhona uPhilani umfundisi uPhilani wangibiza uDladla wathi Khumalo ngifuna uzobona umuzi wami bafowethu ngacishe ngashaya phansi eKloof ngacishe ngashaya phansi uDladla ngimaze eyisecurity ngacishe ngashaya phansi uNkulunkulu engikhombisa ugqobo engiyakulona sasuka eKloof sathi masisuka eKloof wathi Khumalo sokwenza itour khuleka mngani wami sokwenza itour sasuka eKloof waqala uhamba ongikhombisa omunye emkhumbani nawo omunye umuzi wami Khumalo sasuka saya kwenye indawo nawo umuzi wami yazi ngaphathwa ikhanda bafethu kanti mina ayibo ngaphathwa ikhanda imizi angikhombisa yona that day I think yayila ngo5 ngaphathwa ikhanda wathi umuzi wami ke lo Khumalo ngathi mangisuka wathi owami ke lo ngathi mangisuka ngaphathwa ikhanda ngathi mina ayibo bafethu kanti lo nkulunkulu ukhona lento bafethu yini lesinayo. We serve the God of increase bafethu. I'm telling you we serve the God of increase. Ikhona into masibambela yona bafethu. Ikhona yabona mawuyiseve kahle lento. I'm telling you, you will see increase. Ngiyabonga manje. Amen.